Hhayi vele umntwana aloku ashukashukeka. Uma eloku eshukeka umbukile umadam, umbukile ingane izithule yabonani. Uma esebona ukuthi o-right manje uthulile aze amnyakazise akhonfeme ukuthi uthulile vele. Abambe i-heartbeat ukuthi ufuna ukuzwa ukuthi ayisathi gugu ithulile, ezwe ukuthi ithulile. Athathe ifoni yakhe athi, umntanakho uphumile-ke, intandokazi yakho ithe isayobona umngani wayo. Angazi sekaqala yini ukuba nomngani. Bathi ngimyekile because ngizothi ngiyamkhuza mina ngumama o-wrong. Angithi umntana engingafuni ukuthi abe happy. So ngimyekile aye kuloyo mngani loyo. Ubaba khona athi hhayi uzawubuya. Kusho ukuthi mhlambe nje usafuna ukuthi nje naye abe nomngani. Anyway vele sekakhulile angaba nomngani. So akunankinga uzabuya as long angabuyanga ebusuku. Ngathi hhayi alright bengithi ngikwazise. Ngoba kusasa indaba izabe ingami kuthiwa ngenze lokhu nalokhu. Ngithi ngikutshele nje into azenzayo. Kusho ukuthi every move ayenzayo kumele ngikutshele. So njengoba ngikutshelile ukuthi uthe uye emnganini, umngani wakhona angimazi, akangitshelanga negama, uthe uyabuya usaya emnganini. Hhayi vele ubaba angabi nenkinga, umntana vele it's possible ukuthi abe nabangani. So angabi nenkinga ubaba adrobhe ifoni. Uma edrobha ifoni, arephe lesidumbu, asibeke le emva kwendlu uyezwani. Rephe lesidumbu asibeke emva kwendlu. Abone ukuthi alright. So njengoba lesidumbu lesi ngisirephile, sile emva kwendlu, ingane yamayilela ayivuki ebusuku like ukuthi uzoloku ithi nywama. Umntanami uyalala nje kuze kuse soku-right. So into ekumele ngiyenze, kumele ngithole ipilisi lokuthi alale undoda. So kumele ngithole ama-sleeping tablets ukuthi lo alale. So makalele mina ngesikhathi sobusuku ngiyahamba ngiyogubha lapha phandle kwegedi ngifaka lo uyabonani. Hhayi alright-ke nangempela ahambe vele aye kuphi? Lontuzana emashobha ayofuna leyo ma-sleeping tablet. Nangempela vele awathole. Uma ewathola vele indoda iyabuya vele ebusuku. Uma ibuya, hhayi akakabuyi, athi hhayi akakabuyi. So nje mina angazi ukuthi kwenzakalani because ngizamile ukumfonela ifoni yakhe ayingeni. Kusho ubani? Kusho umama ukuthi ufonele umntana ifoni angena. Ifoni uyenzeni? Uvele nje waceda ngayo ifoni angithi alright. Ubaba vele acale abangathi uba ne-stress-anyana uyabona. Ngoba uyamfonela akamazi nalo mngani wakhona uyabona nje kuningi. Alright fine. Ubaba vele angakhoni ukuthi alala athi umfazi hhayi yabo seku-late and awukadli idla. Uma uceda ukudla kumele sihambe siyombheka umntwana uyabonani. Hhayi vele ubaba adle azive ukuthi ukhathele. Azive phela uthe ukuli-eda akafakanga le dozi le yokuthi vele wena uma ufuna ukuzirelaxela ukuthi ulale. Ufake idozi le yokuthi alale uyabo uthe ukuyi-eda. Alright ubaba eve ukuthi hayi man ngidizzy and stuff. So yazini angithi ngithi ngiyobheka lo mntwana but azive ukuthi athi hhayi ithi mina ngilale kancane. Ungivuse nje after 30 minutes bese-ke sizohamba siyobheka umntwana. Hhayi vele nangempela ugela avuma. Hhayi vele umsebenzi uyakukhathaza mani. Sizombheka mara yena ngiyakholwa u-right. U-right vele. Hhayi vele ubaba uma eselele nengane ilele. Athathe isidumbu aphume naso. Gubhe laphaya. Gubha. Afake isidumbu avale aze abeke namatshenyana uyabo ukuthi nje kunganakeki. Ukuthi nale ndoda nje ingaze ibe nehlo nje ukuthi kwenzakalani lapha phandle kwegedi yabonani. Hhayi vele uma ibuyela endlini, uma ibuyela ingenele eshawa. Geza. Thatha i-night dress. Ayozilalela lokhu kwendoda shem since kulele vele. Kuphaphame ngesikade. Sekade aceda umamase ukwenza into zakhe. Aphaphame vele ingcondo ila mntwaneni ukuthi umntwana athi engizamile ukumfuna ulele. Umntwana angimtholi sidalo. Umntwana ngimfunile angimtholi sidalo. Lo baba abone ukuthi hhayi tipipile tilonza nyalo. Uzayithini into enje umntwana phela nomngani wakhona akaziwa ukuthi uhlala kuphi. Akakaze nje ezwe wakhuluma igama lomunye umuntu ukuthi mhlambe hey baba nginomngani obani. So baba confused ukuthi ukubheka where to start. Uyocala phi ukubheka nje ukuthi ufuna le ngane. Uyocala ka left or ka right or e-front or e-back. Akazi naye ukuthi uyocala phi because akakezwa ezwe lo mntwana athi unomngani. So ifoni ayingeni. Nefoni uyifake lapho naye umbhere nefoni yakhe. Alright-ke naye ahamba amalanga-ke ubaba abona ukuthi this is too much. Athi ngiye e-police steshi ngifake umntanami ukuthi hhayi ngilahlekelwe ingane. Nangempela ubaba ahamba e-police steshi asho ukuthi ulahlekelwe ingane kufakwe iy'thombe lapha missing wathi. Umfazi uthi unenkinga na relaxed. Obvious uyazi ukuthi uye aze ahlale abheke phezulu.
aloku abheka lo wakhe umntwana ukuthi yonke into mntanami seyingawe-ke manje. Sesiyisusile inkinga endleleni. Yonke into nje sekawu-one umntanakhe manje. Akake asalokhu asicefezela asitshela ngalesi sidina sengane yakhe. Hheyi nyanya, hheyi nyanyakhe ngiyinithanda. Hheyi angeke asazitshele ngaloko manje ubhekene nami nawe kuphela qha. Umntwana ambheke nje like aka-understand ukuthi ini yenzani uyabonani. Hhayi vele ubaba abone ukuthi like abathi bambonile akabuze lo mfazi athi akungitshele. Mayephuma lo mntwana wayegqokeni. Asho le mpahla bekazigqokile athi hhayi wayefaka ithayithi e-black nesikibha esipinki afake nama-crocs. Hhayi ubaba abone ukuthi okay shuthi umbonile vele mayephuma. Angeke ahlale angamboni umuntu bekalokhu ale endlini wambulala lokhu atabalaza ambhekile ayikho into angayiboni. So lo baba abanale nto ukuthi eish shuthi umbonile bekamnakile aze abone ney'mpahla and vele ley'mpahla phela azikho la. Umngcwabe nazo obvious vele. Hhayi ubaba abone ukuthi kahle kahle ngizoyenzani vele. Hhayi ubaba vele kuloku kuhamba isikhathi inhliziyo ibuhlungu like awuhili emntwini ongamazi ukuthi ulahleke washonaphi uyaphila or akaphili. Uyabo le nto iyamudla ukuthi umntanami uyaphila or akaphili ushonephi. Uyabona nje uy'buza iy'nto ey'ningi. Hhayi-ke zihamba iy'nyanga mazihamba iy'nyanga abone le ngane yakhe ithanda ukuyohlala laphaya. Kule thuna lalo wambulele lo mama kulo thuna lalo sister wakhe. Mayefika lapha lo mntana uyacoca vele. Shuthi uyamcocisa yena usista wakhe uyamcocisa. Lo mntwana athi ya ngimtshele. So lona uyathalaza ukuthi lo ukhuluma nobani manje. Lo mntanakhe ukhuluma nobani. Nakhona akamboni ukuthi ukuphi yabo sekaloku uyathalaza. Makathi uthi nhla nangu laphaya kulela thuna uhleli. Uyathula uyamamela ukuthi uthini. Athi ya ngitshela ubaba. Ngizomtshela ne. Ya ungakhali ne ngizomtshela ne. Lo mama ambize ngo-38 athi wena woza la. Angiphinde ngifuna ukukubona lapha wena. Athi umntwana usisi wami ulaphaya ambize ngegama athi ulaphaya uhleli laphaya uyakhala. Uhleli uyakhala. Athi ngithi angifuni ukubona ngiphinde ngikubone laphaya. Leyo eyenzeka namhlanje ube uyayicala futhi uyayigcina. Angene naye endlini mayengena naye endlini umntwana athi mama kanti why yahleli lapha yakhala. Uyakhala usista wami nje kodwa umbiza ngegama. Athi awungiyeke ngalo uyazazi ukuthi ukhalelani. Uyazazi nje ukuthi ukhalelani. So nje awungiyeke ngaloyo. Hhayi vele zihamba iy'nyanga. Uyakhula nalo and ukhula vele angithi umama wakhe umbulale sekamazi ukuthi nje usisi wakhe uSomo. Hhayi mayehleli etafuleni kudliwa. Lo mntwana abone lo mntwana lo abone usista wakhe. Mayebona usista wakhe athi mama wayengangiphakelanga uzibani. Ayi amangale lo mama. Athi uphi? Ngizamphakela uphi? Athi mama nangu uhleli la situlweni akanakudla. Nangu uhleli la situlweni. Ubaba ayi anga-understand azitshela ukuthi hayi mhlambe uyamkhumbula usisi wakhe uyabona. Uyamkhumbula nje leyo nto leyo.